Kufika kanjani kuwena selokhu wafika endimeni, siyawubona umculo kwamaskandi usuhambe hambe washintsha washintsha wanobunsizwa. Kufika kanjani kuwena uthi uhleli nje ulalele icwecwe, kube khona iciko eligadlayo, ngingabeka nje kanjalo, uthi usathi ulalele nje, hawu, lo muntu wakhwela kumina. Kufika kanjani? Ngoba ngiyacabanga ukuthi usuke waficana nezimo ey'njalo. Kuyasiza kakhulu, mntaka Khabazela, ukukhulela ekhaya njengensizwa. Ukuthi ke kuhlukene kabili. Khona ogadla ngoba uyabona iduna malibona inkunzi inolaka, igwaza kakhulu kwezinye. Elinye lithi namhlanje ke ngiyiphose, ngibona ukuthi lapha na ngingabuya nani. Lizizwa amandla. Kuhlukene khona usuku ukubona ukuthi eyi, engathi kunenzondo yangempela la, hayi ngoba kusemdlalweni Lweni womculo. Ukuthi nje eke ngizwe inkunzi endala, uyabona. Nanokuthi ke sikhulele ekhaya selusa, seqhathwa. Okunye kumnandi makungena ngesigaba sobunsizwa, kodwa maye ngiyesaba mase kungena emakhishini, emaxhibeni. Uzwe ukuthi hayi, lokhu hayi, sekusemaxhibeni. Sekuyalumela. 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 Ngoba ngisho ungidlalisa, nabasekhaya bayezwa uma udlalisa mina, kodwa khona into uzogamanxa usuthinta manje lonke ikhaya, ngoba uMashabalala phela uzele, akazele uThokozani yedwa kuphela. Manje uma ukhuluma ngezinto ey'thile, msufaka uma wabo noma ubaba wabo, ngcono ube specific Kuyena ngqo. uThokozani ngoba uqondanise naye. Okunye kwakhe, angifuni ukuqamba amanga, sekuphumile endleleni. Esandleni. Ngoba kungena emakhishini, akusekhona okobunsizwa, okunye sekokobumama. Mawuyinsizwa awukhulumi kakhulu, lokhu ngikusho nje ngingananazi. Ukhuluma wabala amagama akho bese Mawuyinsizwa kubonakale kwenzeni, kodwa shh, uyabona khona into ekhona lapha. Khona into ezokwenzeka. Hayi hayi wena, asidayisi ngengevu, siyenza, uyabona, ebunsizweni. Ingakho ukuthi sekuhambe kwahamba okunye ukubona ukuthi hayi, sekuphumile esandleni Esandleni. sobunsizwa. Yebo, maziyochama akekho ongayishaya inkomo yakhe. Induna Uyabona? idedele bese ibheka le. Nawe bese uthi ukuhwanda ubheka oza ngakuwe. Kukhona ukuthi umuntu ayibonga ayibonga bese kushaya nje ihawu ethi ukuthi hayi, mhlawumbe ozizwayo othandayo nje, uyabona, maphethwe. Kukhona lokho ukuthi ayi cha, leli yabhongo lishinga nje, kodwa khona osuke ukubona ukuthi hayi, esandleni sobunsizwa Ah, sesiphumile. Kuningi, Khabazela. Uzelwe ekhaya, unabakwenu, unekha koma wakho, unosibali, unomzala, unalo lonke uhlobo labantu. Kufuneka mina mangabe sinendlela yami nawe ethile, ngingakushayi ngize ngizondwe omzala bakho nosibali bakhe ekhweni lakho, bethi lenja yamfunana usibali. Ey. Ngoba usunciphisa imakethe yakho. Labantu kade bekuthenga bekuthanda, kodwa ngoba ungishaya kabi, awungishayi ngesisoka, Abasathandi manje. Bazokunyanya phela osibali bami. Ngeke bekuthanda osibali ugiya ngamahlazo ami. Ngeke Ugiya bekuthanda ngomzi osibali, wakithi. ngeke bethanda osibali ugiya ngawo wonke amaphutha ami. Kodwa osibali mawungishaya kahle, bangitshela sisodwa ngisho abafowethu, ngoba phela emakhaya kudlelwa kagogo. Kuthiwa, ayi ayi ayi, kodwa ya, anoyipheka leya nsizwa kwabantu, ayinimise kabi madoda. Uyazi ukuthi utshelwa kamnandi kanjani ukuthi ayimise kabi. Thina nje noma yogathi, ngoba sasithanda isitayela sikabhuti uMadlanduna mfowamolo, igama oluthola ekhaya kuthiwa, "Ayi, ngisahlalele umqansa mayirelizile leya ndoda." Wawufila wena uzizwa umncane uthi ya, ngisho amatema akawasebenzisayo, ayi, uyezwa ukuthi lo bhuti wazalwa early ngama-60s, mina ngowama-70s. Eyi, uyezwa ukuthi ngiseyingane. Ngisekude, kusamele Uyabona? ngisebenze kanzima. Uyabona uma kuthiwa thumba thumba ungangimili, omila lo wadala indlela, eyi, ubona ukuthi kwabanye sekufana ukuthi ukhuluma isiPhuthukezi. Akwaziwa ukuthi uthini, mawusesho njalo. Akusaziyo ukuthi uthini, kanti ukhuluma ngendlela ngothando lwentombi eqomisa ukuthi thumba thumba ungangimili, omila lo wadala indlela. Uyabona, uze ukuthi lana ngisho ibongo kuningi engakufunda kuleya nsizwa, yikho ngihlale mhlambe ngikhotha yona. Hayi, akuthengisa ingoma kuphela uyicula. Mawufika nje kamnandi ngisho ebongweni, khona umuntu othi nje ngithengela lento ayishoyo lapha, njobe Kuphela. njobe eyisho nje ithi hayi, iphepha mahhala, inyama imali, usulokhu inyontululo inyama, inyama iyefana, uyabona. Uze ukuthi hey, washo kamnandi, uthola ukuthi omnye akanandaba ukuthi ingoma icula ithini, kepha uthanda nje lento, uyabona, oyishoyo lelo temu. Futhi nawe veza itemu langakini lokwelusa. Ngoba ukhulile phela, Athi waqhathwa, ngoba waphila kwezwakala nensizwa. usibani banethi Nawe usubuya ngiyakholelwa nayo. kulokho. Mina nje ziningi izinto engifike nazo. Ngiyabonga ungikhiphele eshashalazini mntakakhabazela. Mina mangithi womit into eyafika nami kuphela ithi wena ibiza mina, uyabona, kuningi, uyabona.